Ntombi, sheshisa uthathe zonke lezi zinto lezi uyishude lapha e-storeroom. Sizwana? Kwenzenjani? Ntombi, sheshisa sinalo usuku lonke. Kwenzenjani la ngibheka impahla zami zokugqoka lapha ekamereni angiyitholi. Ziphi? Impahla zakho ngiyifake laphana nje phakathi kwayo. Zifunani la? Hayi, ngoba sesilolala lana nje namhlanje. Madoda. Ntombi, awuthi ukusinikeza ithuba kancane. Sikhuluma ngani ngalento? Sikhulumile phakathi kwayo kodwa phela ngeke silokho silawulwa yipoki zikathenjiwe. Ungenwe yini wena? Hawu, phakathi kwayo. Uyabona nje nawe ukuthi ayikho into kathenjiwe manje ezoba khona la. Ngifuna nanokuthatha nale ithombe lezi ngiyifake e-storeroom. Ney'thombe pho? Phakathi zizohlalelana iy'thombe zikathenjiwe la ngoba phela akasekho la. Ngaphandle-ke uma ukuthi uyayifuna angabuya zazoyilanda. Hayi kodwa khona kwetshe. Hawu tata, wangithola sengithi ngiyaphuma-ke. Ngiya enkonzweni. Hayi sisi, mina ngikho right. Kwenze njani manje? Ekhaya yonke into iyimesi nje kubheke phezulu. Mina ngazi. Yini manje? Uzodwa usevele waphenduka idimoni, ungena amakamera uyachela, uyakhuluma, wenza like guys. Iman, nobuntu uthini uMaMzobe ngayo yonke lento? Uhambile MaMzobe. Uhambile? Hayi mina ngiyazi lento enzeka lapha ekhaya hayi. Sis, ngiyakubona ngempela ukuthi kuningi. Kodwa ngicela ukuthi wazi ngaso sonke isikhathi yonke into yenzeka ngoba kunesizathu. Noma ngabe kubuhlungu kangakanani. Awukahle uzizwa kanjani ngayo yonke lento esengixoxele yona njengoba ngixoxela ukuthi ekhaya izinto zenzeka kanje? Asingene indawo thina kuyona yonke lento. Bazozilungisela bona. Ikona kuphela ozokusho lokho? Ufuna ngithini? Hayi, asami kusakhipha.